Elingcwele. Sidinga kuba ibandla elihamba ngokulunga kukaNkulunkulu. Akusizi ukuba nebandla sikhule sikhule mara isono akukhulunywa ngaso. All we say, you will prosper. All God will bless you. I see you getting promotion. I see you getting married. You are buying that car. Oh, you are driving in the name of Jesus. Akusizi ukukhuluma zonke lezi zinto, sikhuluma lezi zinto ebantwini abahleli esonweni. Kuyobasiza nokudriver kwabo, kuyobasiza nama-promotion. Yebo, bahleli esonweni. Kuyobasiza ngani? Kuyokusiza ngani? Ubusiseka uthola yonke le nto but uhleli esonweni. Uthi uJesu yonke imiphefumulo, uNkulunkulu uthi imiphefumulo yonke ingeyami. Umphefumulo owonayo uyakufa. That's why I'm saying isono si costly. Yes, si costly izinto eziningi, si costa nje impilo yakho. You gonna lose your life ngenxa yesono. If there's one thing ezokuhlukanisa noNkulunkulu, isono. If there's one thing ezokwenza ukuthi sure wena uye ezulwini, isono. Amen. Ama dangers of sin, I have to talk about them. Fanele ngoba isitha sethu yiyo lento. Sisonke sikule ndlela kaNkulunkulu. Uthi lapha makakhuluma uPaul kuRomans 6 verse 23, uthi the wages of sin is death, but the gift of God is life eternal. Uthi umvuzo wesono ukufa. A wage. Yini wage? There's a salary, there's also a wage. Meaning isalary noma iwage into oyisebenzelayo. Mase usebenzile, into ozobhadalwa ngayo ukufa. Isono sinjalo, uyasebenzela usebenzele, ekugcineni uyofa. That's how the devil works. Usathane uyakusebenzisa akusebenzise, kungaba mnandi, bona ngathi kuyaphumelela yonke, imnandi into, and not uyayibheka into yakhona. Ingakho uDavid uthi ningakhathazeki uma nibona abenza ububi baphumelela, ningakhathazeki uma nibona abenza ububi baphumelela, ngoba vele kunjalo. Kwesinye isikhathi isono uyasenza, ubonakala ngathi uyaphumelela, but one day you'll pay, ngoba lithi iBhayibheli umvuzo, i-payment noma isalary yesono ukufa. And ingakho kufanele uhalele izinto zabantu, ngoba abanye abantu impilo zabo zi-glamorous, zibonakala zizinhle from a distance. Kulele emakhaya mina, kwasemakhaya kunendawo uya ngasemfuleni, uma ume kude ubona le, ubona ku-green, kukuhle. Uma usondela, ofika eduze, uthola kugcwele imigodi. Uthi hawu, mara mangimele kude ngibheka leya ndawo ngiyibone i-green, inhle, but as soon as you come closer, hawu, kunemigodi la, hawu, le ndawo injani, kugcwele amanzi lana. But from a distance ibonakala inhle, but until you come closer. Nempilo zabanye abantu zinjalo. Umuntu ongamazi umbheke from a distance, ungathi ujabulile, ungacabanga ukuthi uhappy, ungacabanga ukuthi zonke izinto zakhe zihamba kahle, until you come closer. So you never envy other people's life. Ungayihaleli impilo yomunye umuntu ongazi ukuthi wenza ngani, ngoba abanye abantu uyamhalela nje ebusuku, awazi ukuthi zenzani, ziyabuya. Ungayihaleli impumelelo yomunye umuntu ongazi ukuthi nani nani. Namanje ungahalela omunye umuntu i-hairstyle yakhe, amuhle la, kanti awazi uvukephi ukuthola le hairstyle. Hey, Nkosi yami. Ngicela ukuphinde. Amen. Awukazi uvukephi lento ukuthola i-hairstyle. Hey, Jesus. Ngiyabangena Sunday, ngiyabangena, and ngempela uyasingena. Ngabe uthole imali yokwenza le hairstyle? Amen. Here you are, uyayihalela, ushe i-hairstyle yakho, nami ngiyayifuna, hey nanana, but awazi price ayikhokhile, ngoba abanye bethu size sikhokhe nangemphefumulo wethu ukuthola izinto ezinhle. Ngithi abanye bethu size sikhokhe nangemphefumulo yethu ngendlela esinepressure ngayo nokuphumelela, nepressure yokuba nezinto ezinhle, size sikhokhe nangemphefumulo yethu, ngoba vele isono sinjalo. Injongo yesono is to kill you eventually. You might even pay ngomphefumulo wakho, khokhe ngempilo yakho, but one day you're gonna pay. Amen. Umvuzo wesono ukufa. Kepha isipho sikaNkulunkulu ukuphila okunaphakade. Amen. Isono siyakhostana, isono si-expensive, yes, simnandi, but it's taking away your life, it's taking away your life. Impilo yakho iyaphela kancane kancane. The last one, let's do the last one. Sesenze ezingaki? Proverbs 28 verse 13. Asivale ngale. Amen. Sekuyathi 5 kusali 5, sayibona ngalinye ilanga. Yogcina sizothi isono sidileya impumelelo yakho. Isono siyabambezelana. Abanye benu kube senikude nobudlelwane benu noNkulunkulu, but ngenxa yesono uzithola ubambezeleka. Abanye benu kube senibafundisi manje, but ngenxa yesono siyabambezeleka. Abanye bethu bese sakha amabandla amakhulu, but ngenxa yesono siyabambezeleka. Cela ukusho, bangcwele, isono siyabambezelana. Isono sifana ne-stock sweet noma ini, umakhohlisa ngomntwana. Nayibona umakhohlisa lento, umntwana makakhala too much, umfaka umakhohlisa yena ucabanga ukuthi khona into ephumayo, uyamu, but akuphumi next, ukumbambezela nje ukuthi ayekele ukukhala. Simfaka umakhohlisa umntwana ngoba sifuna enzeni? Abambezeleke, akhohlwe ukuthi whatever bekayikhalela yikho, akathule. Mhlawumbe kwesinye isikhathi umntwana ukhaliswa ukuthi uphethwe indlala, mara ngokumfaka umakhohlisa sekakhohliwe ukuthi konje ngilambile. Sisikhathi ukukhala kanje, mhlawumbe umanzi udinga ukushintshelwa inapkin, mara umfaka umakhohlisa, umakhohlisa uze uyakhohlwa ukuthi konje ngimanzi, into engikhalisa ile nto engishisayo ngapha emuva. Amen. Faka umakhohlisa, uyathula and kusawune ngathi konke ku-right. Leso sikhathi uchama ubhizi uyakushisa umntwana. Andinabantwana, bangcwele, khona isipiliyoni engingawani, sikhona nyane experience kuncanyana khona. Amen. Faka umakhohlisa. So isono sinjalo, singumakhohliswa, asidili ne-problem, the real problem. Siyakukhohlisa, wenza ngathi yonke into i-right, kanti yonke into ayikho right. Things are getting worse. Fana notshwala. Uthi uSolomon makakhuluma, uthi nikezani utshwala kulaba abaneyinkinga ukuze bakhohlwe ngey'nkinga zabo. Ukukhohlwa ngey'nkinga akusho ukuthi solusovile iy'nkinga. Amen. Ngicela uphinde, uSolomon usho kanjani? Uthi nikezani utshwala laba abaney'nkinga ukuze benzeni? Bakhohlwe ngey'nkinga. But the fact ukuthi mawunenkinga bese uzinikela, uba alcoholic, ubhizi uphuzana notshwala, awusolvi inkinga, uzozikhohlwa, but the time come back kuba sober, iy'nkinga zakho zisakulindile, mntwana khaya. Amen. Nangababhadalanga irent, wabalekayo udaba, nawubuya irent isakulindile. Amen. Nangothengelanga abantwana igrocery, wafuna ukuthi is too much, awufuna uthenga igrocery, wahamba wayodaba, mawubuya igrocery isakulindile, baba, yona leyo ibalekelayo ongafuni ukuyithenga. So umakhohlise ngeke kusize ngalex. So sidinga ukuba abazalwane abafeyisana namaqiniso. Fesa amaqiniso wakho, fesa amaqiniso wakho, ungawabalekeli. Amen. So ufundile lapho, mama? Cha. Sithe isono senzani? Siyabambezelana. Proverbs 28 verse 13. Amen. Ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela, kepha ozivumayo azishiye uyakuthola umusa. Amen. Ofihla iphambeko zakhe akenzeni? Impumelelo yakho isekutheni iphambeko zakho uyazivuma ufumane umusa, noma iphambeko zakho uyazifihla. Izwi lithi ofihla iphambeko zakhe akayi kuphumelela. Amen. Kepha ozivumayo iphambeko zakhe uyakufumana umusa. Oh yes. Athi uJakobe makhulu athi, "Confess your faults one to another so that you might be healed." Vumani iphambelo zenu phambi one to another ukuze nikwazi ukwenzani? Ukuphola. And abaningi bethu, we don't want ukuyenza le nkonzo yokuconfessa. Yinoma ngabe ngikulimazile, confront me. Ukuthula kwakho ungangiconfront ukuthi, "Justice, awukhulumanga kahle," bese ubhizi uhlala nalento yakulimaza. Sasa ngikulimaze futhi, sasa futhi ngikulimaze, sasa futhi ngikulimaze. Uzosoloko ubambela amagcubu uze kusho ukuthi akaqali nonyaka ophelile. Yazi wayikhuluma lento, but let me ask you, if nonyaka ophelile ngayikhuluma lento, wangilanda nawo, waconfessa, washo wathi, "Mfowethu, yazi nakuphili kahle." Umuntu bayalimazile, uyamconfront, and then ithi iBhayibheli nawe uyamconfront, akafuni ukubuyiswa, then biza amalunga webandla azokusiza kule ndaba. Amen. Nawe isibili nobiza amalunga webandla, akafuni ukubuyisana nawe, then eventually hayi, ubudlelwane buyaphela. Nikhona, abangcwele? Amen. Ubudlelwane buyaphela, but most of us asalinyazwa babantu abasilimazile, kepha silinyazwa yilezi zinto ezisigcinile. Ngiyakuphinda, asalinyazwa babantu abasilimazile, silimaze ukuthi sithe abantu abasilimaza sagcina ukulimala, kanti ukulimala uyakukhwehlela, you speak it out. Uthi uJobe la akhuluma khona, abangani bakhe bathi uyethula, yithi sizile sizoduduza wena, ungakhulumi, kufanele khuluma yena, khulume thina. Uthi uJobe kubona, uthi, "I will speak so that I may be refreshed." Amen. Uthi angivumi, yes, ngime ngihlelwe ngizoduduza nini, but I will never be quiet, ngizokhuluma ukuze ngibe refresh. Ukukhuluma kuyamenza umuntu abe refreshed. Sometimes ukhuluma kwakho akusho ukuthi uthola ama-solution, but the fact ukuthi ukhulumile, ukhohlekile, wakhipha yonke lento esesifubeni sakho, uba refreshed. Yawo lithi iBhayibheli, ofihla izono zakhe akayiphumelela, ngenxa yokuthi nabe kunento ekulimazayo noma kunesono esidlayo, mawuhleli ukuthi is my private life, angifuni ukusho lesi, the more ukuthi is my private life, into yami, the more uSathane akuqeda ngayo lento leyo. Lento ongayi-exposiyo, ongafuni ukukhuluma ngayo, yiyo ezokubulala ngayo. I know kunzima ukukhuluma izinto zethu ngoba sinalento ukuthi umfundisi uzomtshela noma utshela umuntu noma umfundisi siyasabaze bebashumayela ngami, but mina ngisekutheni ukuthi lwela ukuphola, ngoba ezinye izinto uma ungazikhuluma ngeke uphole. Ungahlala la for years, 5 years, una ebandleni balo ulimele, uhleli nesilonda. And ithi ofihla izono zakhe akayiphumelela. By so doing ubamba nempumelelo yakho. Abantu bazoba khona ebandleni, bayabusiseka, banenhliziyo esikhululekile, bahappy, bayablesseka nanani, but wena ukhona mara ubambekile. Amen. Impumelelo kwesinye isikhathi ebandleni yabo, sebandleni ubelonga in the church la uNkulunkulu akubizele khona, impumelelo yakho kwesinye isikhathi ihamba nalelo bandla. Akwazeki ukuthi uNkulunkulu angaphumelelisa bandla lelo ashiye wena behind, but into ezokwenza ukuthi usale behind ukuthi ubambe izinto, unezinto zakudala ezakulimaza manje usazibambile namanje nje uzibhekile, ufuna ubona ukuthi bawuphelelaphi. Why ubhizi uzibhekile? Abantu babhizi bayabusiseka, abantu babhizi bathola izinto zabo, abantu iy'mpilo zabo ziyaphuquka, wena ubhizi uhleli entweni ohleleliwe. So lithi iBhayibheli, ofihla iy'phambeko zakhe akayiphumelela, noma bekungesiwuwo o-wrong, but the fact ukuthi uthulile uba wrong. Cela uphinde, noma bengasinguwo wrong, but the fact ukuthi uthulile and le nto iyakulimaza, uba wrong nawe ngokuthula kwakho. Same thing eyenzeka nasemshadweni. Ama-couples sinezisho, ama-issues esiba nawo, but uma omunye athulile angakhulumi, the more bonakala, the more, if we don't talk about it, the more sizahlala sinjalo, kungana happiness, kunganakuthula. Why? Because khona oyi-one olimele mara uhleli nesilonda sakhe. Amen. Akafuni nokuphola, ngoba enye nenye into ongafuni ukuyicougha out angeke uphole kiyo. Enye nenye into ongafuni ukukhuluma ngayo angeke uphole, and the more uhleli ungapholi, the more ubambelela ibusiso zakho. Uthi uJesu makakhuluma, uthi uma uletha isipho sakho ku-altar, uma uletha isipho sakho ku-altar bese wakhumbula ukuthi kunomfowenu ongamenzanga kahle, uthi sishiye lapha esayitini. Uhambe uyolungisa lo mfowenu bese uyabuya-ke khona kunganikela isipho sakho. Amen. Ngoba uma ungaba nenkani ukunikela isipho sakho yedwa awukho right enhliziyweni. Kufana nokuthi unikelele ezeni. Yingakho abanye benu uzothayitha uzokunikela but as long as inhliziyo ingakho right noma ungathayitha kangakanani noma unganikela kangakanani angeke uthole ama-benefit wokunikela kwakho until kulunga kuqala inhliziyo. Bangcwele, kwesinye isikhathi asiloya umuntu, siziloya thina. Amen. Ngokugcina izinto ezingafanele sizigcine enhliziyweni zethu. Kunezinye izinto sizibambile lana sifuna ukudlulisa nanani. Ayikho into ebuhlungu njalo ngokukhumbuza ngezono zakho za 5 years back, 3 years back. Na last year, na 2007 wenza njalo njalo ukhulunyiswa. Uma wenza njalo it means uhleli ku-past. Uthi uPaul uma akhuluma, uthi this one thing I do, I forget about the things which are behind. Uthi I do this one thing, but I press forward towards the mark of the high calling of God. Uthi ngiyakhohlwa ngezinto ezisemuva bese ngilobalelela. I press towards the mark, I press towards the mark of the high calling of Christ Jesus. Awukwazi ukupressa uye phambili why uhlele emuva. You can't. Impilo yakho ihlale ibambezeleke. Uzaze ukhale hey mina progress. Hey mina last year sangikwenzele next empilweni. Now this year kwenzeni next. Ake uhlole inhliziyo ubone ukuthi ubambeni. Hey mina umshado wami uhleli endaweni eyodwa akwenzeki next. Asas progress asenze next ngala. Ake ucheck ukwenzeni wena. Hey ngiku relationship akwenziwa wena ihle akusihlole yini leyo ibambile yakudala kufanele udlulise. Amen. Ogcina izono zakhe akayiphumelela kepha ozivumayo uyakuthola umusa. Amen. Esinye isono bangcwele masifihla ukuphambano zethu singafuni ukuconfronta ama-weaknesses wethu nobubi bethu nama-faults esiwenzayo ziyaconfront izinto bangcwele noma umuntu angaze akuzonde as long as wena uright ukuthi kusala ngiyikhulumile le nto bengidlala ngoba the more ungakhulumi the more uyazilimaza. Amen. Bengisho njalo ekuseni bangcwele isono si-dangerous, isono siyamceda umuntu, isono umuntu uphelela asesikhogweni ngenxa yomuntu. Let's stand on our feet. God bless you. My sins were higher than the mountain where the Lord sanctify me. My sins were higher than the mountain where the Lord, worship us, come and help me, sanctify me. My sins were higher than the mountain where the Lord sanctify me. My sins were higher, my sins were higher. Sing it for me. Hallelujah. Sizokhulu, haleluya. Sizokhulu, haleluya. Nakwethu nakwethu oh nakwethu sizokhula, sizokhulu, haleluya. Jesu wazisusa zonke. Abethandaza naseseni. I want you to pray for the mercy of God over your life. I want someone to say, "Lord, forgive me for my sins." Nasekuseni, Nkosi, ngiyaphenduka kubo bonke ububi bami. Wash me, sanctify me, ngenze ngibe ngcwele njengawe, Nkosi. Ake ukhuleke la ume khona, sikhulekele nasekuseni. Father, we pray. Lord, I pray for my sins. Lord, I am but human. I pray that, Father, you may sanctify me. Make me holy. Make me righteous as you are. Wash my feet, wash my hands. Wash my lips, wash my eyes. Ngenze ngcwele njengawe, Nkosi. Thethelela izono zami, Jesu. Thethelela ububi bami, Nkosi. Lord, forgive me for my sins. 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 Take away my sins, Jesus. I speak the blood of Jesus empilweni yami. Khuluma igazi likaJesu, ngihlanze, Nkosi, emoyeni wami. Ngangilethele uqobo lwami. Senginikela konke kuwe, Jesu. Ngihlanze emoyeni wami, Nkosi. Ngihlanze emoyeni wami, ngihlanze, ngihlanze zonke izono zami. Wash me, Jesus. Forgive me, Lord. Forgive me, Lord. I cry to you. Forgive me for my sins. Forgive me, Jesus. I am human. I am your child. I am full of mistakes. But nasekuseni cela ithethelelo yakho, Nkosi. Ngihlanze, Nkosi. Amacala ami onke asuse, Jesu. Ngegazi lakho. By your blood, by your blood, wash me, wash me, wash your church, wash us nasekuseni sibandla lakho. Nkosi, bheka ibandla lakho, yemathise ngomsa wakho. Thela umoya wakho oyingcwele nasekuseni, sihlambulule, Nkosi. Siyaphenduka nasekuseni. Siyaphenduka nasekuseni. Forgive us, forgive our children, forgive our spouses, forgive our marriages, forgive our families, forgive our siblings, forgive our community, forgive us, O Lord. Heal our land, heal us from our sins. We speak the blood of Jesus, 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 the blood of Jesus. Have mercy on us, Lord. Wash us. Purify us, make us holy. Senze sibe ngcwele njengawe, Nkosi. Siyehla nasekuseni, siyazehlisa, sithethelele, Nkosi. Uma uthatha umoya wakho empilweni zethu, don't take away your Holy Spirit. Ungathatha uqobo lwakho empilweni zethu, but forgive us.